Ozakwabo, umphakathi nabangani bebezothi indlelanhle kuZikalala. Siyi-JMPD sisile sithi sobhodlela emswaneni, sithi nxese isikhala nani. Sizobanxusa abala ekhaya kwaZikalala ukuthi qinani, ukhona oqinisayo. Bamchaze njengomuntu obeyimisele kakhulu emsebenzini wakhe. We have lost a champion in the K9 unit, someone that will not fit his shoes again. Umbutho wamaphoyisa unxuse ukuthi indlela ashone ngayo uZikalala kungabi leyo abantu abamkhumbula ngayo. Whatever happened that led to his death doesn't define who he was. It doesn't define who he was. Me, the Sbuda that I know, is the officer that was respectful. Umndeni uthi awuqondi ukuthi kwenzekani ngosuku ashona ngalo, kanti uphiko oluphenya izenzo zamaphoyisa i-IPID lusaphenya. We don't know. Everybody's making an assumption on what happened on that specific day. Nobody knows what happened. UZikalala ushiye emhlabeni ingoduso yakhe kanye nezingane ezinhlanu.